Hello everyone, hope right usuku lakho luhamba kahle. So today sizowubuka uWelile Mchunu ekhuluma ngeBliss uMayogat, but kulokho kusuke engagxeki ngoba usuke encoma ukuthi hhayi impilo iyamthanda impela nje uMayogat njengoba engathi uyakhuluphala nokukhuluphala. Sambe-ke siyoyibuka leyo video. Ngiyacela ukuthi uma kuthi uyaqala ukufika lana ushiye usubscribe-ile ukuze ungaphotheli amavidiyo afana nalawo. Asisambe-ke siye khona, sishone khona. Kunzima ngisho ukusukuma kuMayogat. iBliss madoda, bafethu iBliss. Manje-ke ubhekene udwalo la salokhu uzingani. Yazi iBliss igqobhe into abawuthuli lodwa. Ngolo phela uthi ungafuka ujuqule. Uphinde futhi la lento ejuqulile ukuthunga ngaphezulu ukuthi kube kuqokeke. Hayi iBliss bafethu yazi iyagina. Iyagina iBliss ngophela uthi. Ngakwazi ukuthunga ubhuluko lelodwa. Awuba lethi iBliss masiwa. Iyovusa ubani manje masidakazeka kanje. Hey, kunzima ngisho ukuthi isukume phansi manje. Sivala lapho ivideo namhlanje siyibeka unqi. I really hope ukuthi u-enjoyile i-video. If u-enjoyile ngiyacela ukuthi usimeshe low like button, uphinde usalise usimeshe nalo subscribe button, and mina-ke I'll see you in the next video. Ungakhohlwa ngokuthi ubhale umbono wakho kulolu daba nokuthi phela uhambe uyobuka amanye amavidiyo kule channel. Ngiyathemba khona uzoyithanda. Anyways, I'll see you in the next video. Bye.